Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. I saw a video of some police harassing a Nigerian in Sandton. I want to say to my Nigerian brothers and sisters, those police do not represent us, and they do not represent the South African police services. Those police, they must be dealt with, they must be disciplined for harassing a person simply because this person is a Nigerian. It must come to an end. Some fool is going to say, but these Nigerians are committing crime. Fine. If Nigerians are committing crime, a lot of them are in Hillbrow. Why are the soldiers not in Hillbrow but in Cape Town among South Africans? There are no soldiers on Nigerians. There are no soldiers on Mozambicans. Ensukwini ezedlule uXolani Khumalo wesizokuthola ureport ukuthi kuneNigeria eliye lalimala ladlula emhlabeni ngesikhathi bebeyothungatha ama-drugs lapha lidutshulwe ama-security noma engenasiqinisekiso sokuthi ngubani kahle kahle odubulile. Kwase kusuka izinkulumo eziningi ku-social media kwavela nezinkulumo ezithi EFF ivikela ama-Nigeria ngoba ziyenzeka zonke izigameko kodwa bathula abasho lutho. Ey'nsukwini ezedlule uZizipho ufake nansi post. Fundeka kanje le post. Fighters, Jacinta has launched a campaign against the EFF. Can we make a mission to deal with her fake post and debunk her social media propaganda? Many have tried, and I see she is trying to be relevant nge-EFF. It's time to fight back. We will not be bullied. Mangibona le post kaZizipho ngeke ngadideka ukuthi ukhuluma ngani. Ngaya kuma post kaJacinta. Ngafe ngabhekisisa, ngase ngiyayithola yona into ebangwayo. Sizokhuluma ngayo nje ngekudala, ngifisa siqale kule. Lena ithi more than 800 bottles of South African medicine intercepted by Zimbabwean authorities in the Malume zone at Beitbridge border post after an illegal Zimbabwean foreigner successfully crossed the border illegally to Zimbabwe. Kube labantu bangena la eSouth Africa ngoba befuna impilo engcono bese beba neindlela mhlambe ezisemthethweni zokuthi benze imali noma bengene ngokungekho semthethweni. Bakhona abantu abagunda abantu, abanye bathungela abantu izicathulo, abanye bayakha. Kungconywana ngoba lo muntu ubalekiswe ukuthi mhlambe amathuba ezweni lakubo noma uhulumeni wabo bacindezele. Kodwa umuntu mayisefika la afika ngene ezenzweni zobugebengu azatshontshe ngisho imithi kugcine kusokola abantu bala eSouth Africa ngoba ekugcineni kosuku imithi uma isingasekho ema-clinic ezibhedlela kuzosokola abantu base South Africa. Ufuna kuthiweni ngempela nje fanele kuthiweni. Bengidlula nje kule post, bengidlula ngifisa ukucaphunela ipost kaJacinta la achaza khona ukuthi yini le abayibanga namalungu e-EFF. Fundeka kanje le post kaJacinta. Ladies and gentlemen, apparently this is the attack I made on the EFF. I attacked them in November last year by stating what happened
when I was presenting to the Parliament Home Affairs Committee, and they remembered this now. So that's how I'm apparently attacking them. So they have sent even their most trusted leaders to drag me. What a time to be alive. Ipost yakhe kayibhale ngoNovember ngonyaka ophelile nge-18. Ithi, thank you so much guys. It's clear that all political parties agree with us on the issue of illegal immigrants except for the EFF. Nonetheless, we move. Isikhathi uJacinta ayiseParliament bem-invitile wafike wapresenta kwaxoxwa ngodaba lama illegal immigrants. Ilapha aba-admitha khona ukuthi nabo as abaka Home Affairs abanasiqiniseko sokuthi labantu bala eSouth Africa bangaki, abana number nje okungathiwa kuya-estimate ukuthi yazi labantu laba babalele enanini elingaka, abanasiqiniseko salokho. Wafika wapresenta ke lapho, yazi ukuthi eParliament baqeda kupresenta something. Ama-political parties ngoba arepresent abantu nawo abanembono yawo abe nama-views wawo. Ama-political parties amaningi entweni eyayipresentwa uJacinta avumelana nayo, ngisho amanye aku-GNU avumelana naye, kodwa lowe EFF yena kahambisananga nokwakusho uJacinta. Wabuya wayesebhala le post, kodwa inkulumo kaJacinta ayisho ngalelo langa ngesikhathi ayiseParliament ngayenza ivideo, ngiyakhumbula ngayenza ivideo ngempela, nganazisa ukuthi utheni, futhi ngacaphunela ivideo yakhe ephawula eseParliament. Wakhuluma baze bambuza imibuzo waphendula ngoba wayebabhalela i-email base beyammema bathi sicela ufike uzoyipresenta wena lento le bese siyayixoxa lapha eParliament. Ngempela sengiyakhumbula. Phansi kwepost kaZizipho lebesiyifunde ekuqaleni ureplyile uJacinta wareply kanje, ask others who have tried to bully me. Mina I'm not scared of you, any of you for that matter. If you feel like you're being attacked, that means you are guilty. Makubhlungu, sorry. Uphendule kanje ephendula ekhomenta kwipost kaZizipho. Ngoba ethi le ndaba isiziyangenwa nangama leaders wabo athembekile, yingoba uDr Mgcinitshwaku owu-MMC we-Public Safety eJohannesburg ubhale nansi ipost ebikhuluma ngoJacinta uthi uzozisola sithule nje simbhekile. Then yena wathatha lo screenshot wayesebhala ipost yakhe phezulu kuFacebook wathi, to think I was complimenting him on his great work not long ago, manje naye he's threatening me. Kule nhlangano ngisho ama-councillor akhona are dishing out threats. Wasemtheka awundoda, so you go around threatening women, waze wangiphoxa. uJacinta uthatha ipost yenye fighter waphendula kanje, hawu bantu, so our entire immigration crisis and fight is about EFF? I didn't know. Leli fighter libhale kanje, Andile Mgxitama tried and failed. Herman Mashaba tried and failed. Gayton Mackenzie tried and failed. Nhlanhla Lux tried and failed. Zuma tried and failed. Helen Zille tried and failed. Donald Trump tried and failed. Elon Musk tried and failed. Paul van Wyk tried and failed. Organization that tried to destroy the EFF. AfriForum tried and failed. BLF tried and failed. ANC tried and failed. DA tried and failed. Operation Tutula tried and failed. MKP tried and failed. Human Rights Commission tried and failed. FF Plus tried and failed. Action SA tried and failed. Today, we see the new one called Jacinta Zinhle Ngobeso also trying her luck. She claimed not to be political, but has since taken a stance against EFF. I wonder who will be the next to try and fail. They must form one political party and come combined. The EFF will still defeat them. We are not Mickey Mouse Party. We are economic freedom fighters. #AskJiggy. Jacinta uthi yena ubengazi ukuthi mawulwa nama illegal immigrants usukuthinta iEFF. Uthi ubengakwazi lokho.
Cha nami bengingakwazi kodwa ngiyazi ukuthi oJacinta into abalwa nayo ama-illegal immigrants, into abalwa nayo ileyo. Bengingazi inangibona manje njengoba kuthiwa ulwa ne-EFF, njengoba isephalamende wayipresenta udaba lawa ama-illegal immigrants. Okusho ukuthi uma besho kanje kungenzeka na ukuthi mawuthinte ama-illegal immigrants kube uthinta i-EFF. Angizukusho lutho mina kangazi, kodwa ke ngibonile ukuthi omunye wamakhansela we-EFF la eJohannesburg noma la eGauteng abathudunga uhambile wayovulela uXolani Khumalo icala mayelana nesigameko sokulimala nokudlula emhlabeni kobaba lwaseNigeria okuthiwa ubethengisa ama-drugs. Ngizwe besho njalo, kodwa kuthiwa amaphoyisa asaphenya lolu daba. Ngiyacabanga ukuthi uDungu uyabona ukuthi amaphoyisa enza kancane, ufuna ukuvula icala ukuze amaphoyisa abe namacala amabili azowaphenya mayelana nalolu daba likaXolani. Kodwa nje i-EFF ibonakala inomdlandla wokuthi kuthiwe asilulwe lolu daba ngoba akufanelanga kufa iNigeria, kungamane kufa izingane zase-South Africa. Ngiyacabanga ukuthi bathathe leso sigaba leso, angeke ngazi phela kodwa ukwenza kwabo kusho njalo. Ngicela ukudlalela le video ka-CIC Julius Malema, mina nawe bese sidibana kwi-video elandelayo. I saw a video of some police harassing a Nigerian in Sandton. I want to say to my Nigerian brothers and sisters, those police do not represent us, and they do not represent the South African police services. Those police, they must be dealt with, they must be disciplined for harassing a person simply because this person is a Nigerian. It must come to an end. Some fool is going to say, but these Nigerians are committing crime. Fine. If Nigerians are committing crime, a lot of them are in Hillbrow. Why are the soldiers not in Hillbrow but in Cape Town among South Africans? There are no soldiers on Nigerians. There are no soldiers on Mozambicans.